21 and 22. Philippians chapter 1, verse 21 and verse 22. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osenzele lesi sikhathi again ukusithwala. Size sifike kulesi sikhathi. This is our 9th day. Amen. Asishayele uNkulunkulu izandla sithwalile kwaze kwaba lapha. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Sibe nesikhathi esihle kakhulu, and I believe ukuthi sizoqhubeka maintain the same life of prayer noma sesingasekho kwi-fasting. Sibonga ukuthembeka kwabazalwane egameni likaJesu. And you will see ukuthi kulonyaka more prayers will be raised, more than conferences. If we have conferences, there will be more of prayers. Hallelujah. Enye izinto esigcizelela kakhulu kulonyaka indaba yomthandazo. Ukuthi umthandazo bazalwane, you can't do anything without umthandazo. Umthandazo uyi-foundation yayo yonke into. Impumelelo yomuntu isemthandazweni noma kuthiwe yani impumelelo. Yonke into yakhiwa futhi izaleka emthandazweni. So kulonyaka God has pushed us to be more prayerful and to plan more programs aqondene nomthandazo. Ngiyacela ningithuthisele bona bazalwane ngoba bayangiphazamisa ngempela. So we will have ama half nights prayers. Imthandazo yamanxusa izoba khona nje ibe mningi impela. Mangaphosisi beginning from next month sobe sinemthandazo la sifuna khona ubuso benkosi. So asizilungiseleleni ke bazalwane, impilo yomthandazo iyo esizobe siphila ngayo. Fanele kube i-lifestyle yethu, not just life, not just an event, but a lifestyle. Nawo lo mthandazo lo ngiyafisa ukuthi kungabi into ezohamba nokuphela kweinsuku, kodwa kube into ezokwakheka kithi, ibe impilo yethu. The same zeal you had when you were on fasting must be the same zeal ozowazi ukuqhubeka ngayo futhi noma ungasazili lokudla. So prioritize, sikhethele usuku nje, at least esontweni ke sinalo usuku lokuthandaza olulwesine. So we must carry on using that day for fasting, for our fastings. And uNkulunkulu uzosilekelela bazalwane, we will see great results. We will see amazing results through prayer. Once into yabakhona emthandazweni, yabakhona ezweni lakamoya, isuke isibound ukuthi vele even on the physical. Praise God. Philippians 1 verse 21 and 22. For to me to live is Christ, and to die is gain. But if I live in the flesh, this is the fruit of my labor. Yet what I shall choose, I wot not. Mhlawumbe siqhubeke sithathe no-23. For I am in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far better. Nevertheless, to abide in the flesh is more needful for you. And having this confidence, I know that I shall abide and continue with you all for your furtherance and joy of faith. Amen. Baba busisizwe lakho uNkulunkulu ongcwele.
liyaphila, linamandla, liyakwazi ukudala into engekho ibe khona. It has that creating and creative power. uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo-ke ngalo. Baba onamandla, we pray that it pushes us into your agenda. It pushes us, Lord, into your assignment that we need to fulfill. We pray that your word prick our heart, that we walk in obedience of your word. May it bring light into our spirit. NgoKristu Jesu Inkosi. Amen. Very short, bazalwane, namhlanje. I've been preaching in and out. Ngikhathele physical, bazalwane. Ukushumayela isikhathi eside nokuhlela intshumayelo eziningi akusiyo umdlalo. But siyambonga uNkulunkulu osenzele umusa ukuthi singarobhi. Ngoba bazalwane, izinto zikaNkulunkulu akumele sizirobhe ngoba sithi sibangaki. Akumele siyirobhe ngoba sithi sizenzile izolo. Akumele siyirobhe ngoba sithi sekuseduze. But fanele sizenze nje, siziphelelise ngendlela uNkulunkulu, ngoba sazi ukuthi uNkulunkulu usuke ezokwenza ngalelo langa. So asikwazi ukumkrema, asikwazi futhi ukumdecidela. So I'm teaching you ukuthi noma kuthiwa yini oyenzayo ungayenzeli ukugcina icala. Prepare, kube ngathi uprepare millions of people. Pray kube ngathi uthandaza, angazi uthandazela isidingo esingakanani. Ungasehlisa istandard entweni oyenzayo. Amen. So lana ke bazalwane, incwadi le yabaseFilipi, uPaul ayibhalela ibandla laseFilipi ukubabonga ngesipho akade bemphe sona, kade senabo, nokuthi futhi baqhubekile bamlandela, bamsupporta. 10 years later eseshumela kwindawo, kodwa bamthumelela futhi isipho engasekho phakathi kwabo. So there was a very solid bond between Paul and the church of Philippians. Belisenhlizweni yakhe. Ingakho mebhala incwadi, this is a very personal book. Ibhalwa umuntu ebhalela abantu asondelene nabo kakhulu. Bebathanda labazalwane nabo futhi bebemthanda. Esathe sibili sensababhalela abazalwane ukubaqinisa ekukholweni kwabo. Ukubaqinisa ekukholweni kwabo. Amen. Incwadi yabaseFilipi enye incwadi uPaul ayibhale esejele, ebhalela abantu abangaphandle abakhululekile, yena kodwa esemaketangeni. Uma uyibheka nje kafushane, he dealt with important church issues kule ncwadi. Kwase kunombango owukhona nabantu abayifunela kwabo who had self ambitions. Zokuthola la uma ufunda chapter 2 verse 3 and 4. And he gave strong counsel, waze waba mentiona by names abantu akade bengenzi kahle, wathi so and so buyisanani nibone ngeso li1. Amen. So uba corrector encwadini, uba mentiona namagama, because i-correction bazalwane akufanele sibe resistant to i-correction. If you are corrected, lungisa. Izenthi neBhayibheli, indodana ayithandayo wenza njani? Uyayithethisa, uyayicorrect, uyayiyala, uyayisola. So I've seen people besolwa bahambe. Umuntu mokasolwa athathe ikhoma zangazathi bese ready ukuthi once kwakhona into nje engeke ngasolwa kuyona nje sengihambile. So asikulindele ukusolwa no correct, because one of the things about the house of God ukuthi akufanele sihlale silindele ukuthi kuzoba mnandi kuphela endlini kaNkulunkulu. Kufanele siphume ngelinye ilanga
sibitha ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubesigiva ngalelo langa. Indlu kaNkulunkulu akuyona indawo to excite people. It's a place to build and ground people. Amen. So asizele ukuzonqaka imoto kuphela. Zikhona nazo. But that's not the aim. Ukuthi mawuze uNkulunkulu enkosini, it's about ukuthi ngizotholani. Amen. So labazalwane ke wabasola bangamduba. So he was aware ukuthi enye izinto mhlawumbe ngisho kanjalo azi pick up uPaul kuleli bandla mfundisi ukuthi kwase kunama groups awu2 preaching. The first group was preaching out of jealous and out of competition. The second group yayikade ishumayela with pure motives. Ngeke ngakhuluma lento kancane izolo about ama motives ethu. So we address naleyo because he was aware of it. Umuzwa ethi ke okay ke noma kuthiwa ke yipi motive yokushumayela, I'm glad that the gospel is being preached. Not ngoba ekhondona into yokuthi kushumayelwe imotive ingekho right. Praise God. But uthokozela ukuthi ivangeli liyaqhubeka noma eboshiwe yena. Okay, even though ke laba ababekade beshumayela out of jealous babekade bengayishumayeleli ngoba befuna lahambe ivangeli. Kodwa bebeshumayelela ukuthi bafuna ukuthi bavele nokuthi basebenzise opportunity ukuthi indoda eyaziwayo eshumayelayo nebiziwe ngaleso sikhathi isejele. So they are using that opportunity to gain popularity nokwaziwa ngabantu. So he's trying to correct ke leyo nto ke uthi kodwa nevertheless ke ivangeli alishunyayela. Praise God. So Paul knew that ama-Philippians bayamthandazela njengoba ngisho ukuthi labazalwane babesenhlizweni yakhe. So uma ke ebhala le ncwadi he was awaiting trial. Yabona umuntu mayelinde icala ngoba phela usejela ngithi siyakhumula abazalwane. So kuleli icala he is aware, very much aware ukuthi zibili inqumo ezophuma la noma engasazi ukuthi esonikwa yena sithini. Esokuqala ese-execution ukuthi it's either uzobulawa because of the gospel noma uzokhululwa bese ayoshumayela. So he's torn between the two. He's thinking while in jail ukuthi uma ngathiwa ngiyafa, yabona into yokufa wayeseyibuka isiseduze naye. Njengoba umuzwa nje kwamanye amavesi akhona la ekhuluma ngayo lento yokuthi you should understand bazalwane that the things which happen to me nezingehlele ngenxa yokuthi kufanele kuqhubeke ivangeli. So uyambona ukuthi uyazama ukuzilungiselela ukuthi angazi ukuthi yipi decision ezothathwa. Mhlawumbe ngizobulawa ngenxa yevangeli noma ngizophila. Praise God. So wayethe umuntu wayelindele noma yini. Ingakho uzwa esho lamazwi. For me to live is Christ. Uma kuthiwa bangiyekile ngaphila, for me bazalwane baseFilipi, to live is Christ. Angisezukuphilela mina. Kodwa sengizophilela uKristu. Uma ngeke ngalithola ithuba lokuphila, I will not live for myself. But futhi ke uma kwenzeka bengibulala, kuyinzuzo futhi kumina lokho othu nako. Uma kwenzeka ngifa, it is also gain. Yamana lo umuntu osezidelile impilo yakhe useyinikele ngokuphelele kuJesu ukuthi ngiphilela yena noma ngifa futhi ngifela yena. So I won't lose. Mangiphila ngiyawina. Mangifa futhi it's still a win for me. Hallelujah. So asibukeni ke lezi zinto zo2. For me to live is Christ. Isho ukuthi leyo isho ukuthi while I live
I am Christ's property. I am Christ's servant. I belong to him. Ngingowakhe. For me to live is Christ. In other words, I will no longer live the way I want. I will no longer walk the way I want. Sengiya-ownwa. UKristu seyangi-ownwa. He is my Lord. He is my commander. So uma ngenzeka ngiphila sengizophilela uKristu. So if I die, I be called to witness the truth of at the expense of my life. Uma ngifa futhi kuzofakazeka, kuzogcwala ezweni kufakazeka ukuthi khona umuntu ofela ivangeli. So uyabona uma ngifa futhi ivangeli futhi lizoqhubeka. Ngoba kuzokwazi ukuthi lo muntu ufela ivangeli. Uma ngiphila futhi ngizoqhubeka ngilishumayele futhi. Kusho ukuthi bazoqhubeka abantu abasindiswayo. Bazoqhubeka landa ibandla lika Jesu. Hallelujah. Futhi uma ngifa ngizophumula ekuhluphekeni nezinkinga zalokuphila. Hallelujah. Uma ngifa ngizothola ifa lami lasezulwini. uJesu lebe ngimshumayela emhlabeni ngizoba seduze naye kakhulu uma ngifa. So this man udidekile phakathi kweinqumo eziwu2, even though kuyinqumo ezazingekho esandleni sakhe ngoba kwakungekho kuyena ukuthi uyaphila yini noma uyafa. But useyicabanga nje lento ukuthi mangathiwa ke nginikezwe opportunity to choose between lezi zinto zo2, ngingakhetha kuphi. Ingakho umuzwa ethi lapha ku verses number 23 uthi ngididekile phakathi kwezinto zo2. Yabo usho ngathi uyena ozokhetha. But uyayidlala lento engqondweni yakhe ukuthi uma bengathiwa nginikwe ithuba ke ngingathatha kuphi. Having desire to depart, ngiyafisa futhi ukuhamba ngibe noKristu, which is far better. Nevertheless, ngiyafisa futhi ukuba senyameni ngenxa yeni. So uzithola engazi ukuthi kuphi, but go-to in both instances he's not losing nothing. Hallelujah. So to live is Christ. Ngifuna sibuke inhloso ke ka Paul ekuphileni kwakhe uma ethi ukuphila kimi uKristu. Because lawo magama lawo he was aiming ukuthi he will live impilo that will glorify Christ. That was his aim. Uma nje ethi ukuphila kimi uKristu, shuthi impilo esengizoyiphila yonke izobe ikhazimulisa uJesu. Okwesibili kusho ukuthi he will imitate uKristu. Uzomenza imodel of his life. Umethi for me to live is Christ. Kusho ukuthi he will imitate Christ. Usezophila njengoKristu impilo yakhe. I-example yokuphila isizoba uKristu. uKristu waliqala ibanga waliqeda. Ingakho naye ethi ngiliqalile ngiliqedile ngigcinile ukukholwa because i-example yakhe bekuKristu. Okwesithathu ubesho ukuthi to make the gospel known. For me to live is to make the gospel known. Ngizolishumayela ivangeli uma ngiphila. Because one of the missions of a person who is living under the sun is to preach the gospel. I-purpose yokuphila ukushumayela ivangeli. Hambani nenze izizwe abafundi. Lelo zwi akusilela befundisi kuphela. But izwi elinikezwe wonke umuntu ophilayo. Uma uphilela uKristu, it's one of your assignment to make the gospel known. Okwesine, to know as much of Christ as it was possible to know. Umethi to live is Christ. Shuthi uzimisela ukuthi impela asezoyiphila uzofuna ukumazi ngayo yonke indlela uKristu angamazi ngayo. I'm talking to you, bazalwane. These should be our purposes: to imitate Christ, to make the gospel known, to glorify Him, to know as much as we can, and to enjoy Christ, to get happiness from Him, to get comfort from Him. Umethi
For me to live is Christ. Kusho ukuthi uma ngiyi-happy, I know which my happiness comes from who. Uma ngidinga induduzo, I know ukuthi induduzo yami ivela kuphi, yabo. So impilo yakhe to live is him. So uthi angeke nisakwazi ukungihlukanisa naye. Leli gama lisebenziseni lapha lokuphila noma the life noma the word that elithi to live for me is Christ. It's word zayo elisho life or to live. Not just impilo normal, but the life of God. So uPaul knew that if he were martyred, noma uma ngathiwa wengabulawa, he would be glorified through the promotion of the gospel. Ivangeli lalizogaina uma ebulawa. Okwesibili, naye uqobo lakhe uzogaina ngoba uzothola into yokuthi abe noJesu. Angithi sifela ukuthi simbone bazalwane. So ibenefit yakhe yena izoba sekuthenini afinyelele enkosini yakhe. Hallelujah. Abathanda labazalwane uPaul, impilo yakhe wayidedicatela kubo. Ingakho ethi uma ngathiwa nginika ithuba lokuphila, that would mean more fruitful service for Christ. Kusho ukuthi ivangeli lizashunyayela impela, baningi abazosindiswa, amabandla azoba maningi. To live is Christ. This requires us bazalwane ukuthi siyinikele. Sikhulume kakhulu ngalento yokuzinikela kuJesu ngokuphelela ukuthi impilo yami nje iuKristu. Kuzodingeka ukuthi siyinikele ngokuphelele kuNkulunkulu ngayo yonke into yethu. Impilo yethu ibe consecrated. Yahlukaniselwe uNkulunkulu. Usathane angayitholi ngisho into bencane, nento encane angayikhomba kuthina ekweyakhe. Because if you are consecrated for God, you are set apart for the Lord. How you live, how you talk, how you relate to people, how you manage your time, your finances. Yonke into yakho ivele ibe kaJesu. If you have consecrated your life to the Lord. We must be fully obedient to the Lord. For someone to live for Christ, he must first die. You can't live. Yabona uPaul njengoba esho le statement that for me to live is Christ. Ukuphila kimi uKristu. Shuthi khona leqale wafa khona before aphile kuKristu. You can't, awukwazi ukuphila kawu-2. Awukwazi ukuphila kuwena bese uphila kuKristu futhi. Ukuphila kuKristu kusho ukuthi kuwena fanele uqale ufe kuqala. Nikhona? Ukuphila kuJesu kusho fanele uqale ufe wena kuqala. First die and be born. Ingakho uRomans 6 verse 6 ethi let the old be crucified. Ukuze ukwazi ukuphila in the new, let the old be crucified. Impilo endala ayibethelwe ukuze kwazi ukuphila entsha. Vele ingakho sinalama verse athi uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha. Shuthi khona le uqale wafa. Then kwayimanxa ephila ke kuKristu. uPaul ngeke ayisho lento ethi for me to live is Christ ebe naye ezophila futhi khona lapho. He can't. Fanele qale kufe yena. He must die first bese aphile kuKristu. Fanele sife kuqala maqonda noqobo lwethu ukuze siphile kuKristu. For me to die, for me to live is Christ. So, good a substitute. Galatians 2:20 akusemi ophilayo kodwa uKristu ophilayo. Uyabona ukuthi eyakhe impilo iphelile. Kwaseqala impilo kaKristu. Our everyday goal is to live for him. Ngiyanicela bazalwane. Fanele mawuvuka njalo ekseni uzibuza ukuthi today how should I serve my master? How can I serve my master? What does he want from me? Yini ayifuna kimi ukuthi ngiyenze? Uyabona impilo enjalo ke impilo enikelwe kuJesu. Cela simene ngenyawo zethu. Sheraba yaraba shala rabasa. Inamandere bashenda rabasera basha.
Please close your eyes. Shamandara bashandara basagara babash. Lord, we live for you. Lord, we live for you. Cela sithandaze nje sonke bazalwane. Shemandere bosira bakadera bash. Kiribayira hazire bandoro boshe kare bashendere bosa. Kerandera baseka terebaya. Take my life. Take my life. Ilo yami akusiye yami ngeyakho Nkosi. With all that I do, with all that I have, with all that I want to do, I submit before you. I submit, I surrender all to you, dedicating all to you. Take over our lives, Lord. Sihole endleleni, saluse endleleni, sikhalime sibuyise. For to us to live is you. For to us to live is you. We don't have a life out of you. Asilutho ngaphandle kwakho Nkosi. Ingakho siletha konke kuwe. Thohlabela siletha konke kuwe ngoba uyinqaba. Sinikele imisebenzi kuwe esiyenzayo nesiyidingayo. Sinikele ikusasa lethu kuwe. Sinikela uNkulunkulu wethu ama-plans wonke kuwe. Sinikele leli bandla kuwe lingelakho. Thezwini lakho you will build your church. We are just stewards. We are serving you. You are our master. Kuriba shima senamandoroboshia. Make us, Lord. Make us laba bantu ofuna sibe yibo. Dunyiswa ngathi, phakanyiswa ngathi. Let it be known among men that we are not living for ourselves, but we are living for you. We give you glory, we give you praise. May you be exalted, may your name be worshipped, and may your name be exalted through us. May people see the good works that we do, and then they glorify you. Siyakudumisa Nkosi. Yonke into yethu sikhulekela sidumise wena. Imoto esihamba ngazo, impahla yethu, imali yethu. Vele ngokwakho thina sigadisiwe. Siyazinikela kuwe Nkosi usuku nosuku. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you all the glory. We give you all the praise. Sibongile babizwi lakho. Ingakho sithi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando kaNkulunkulu Baba nokuhlanganyela kaMoya Oyingcwele akuhlale njalo kubuse phakathi kwethu. Azabuye uJesu yena yedwa ezolanda ibandla lakhe. And the church said amen. Siyabonga bazalwane.